Banzakwethu it is Durban Network. Sila kwimpucuzeko ePeople's Park. Bathi iWorld Cup yamaskani kanti ke njengamanje nginendlamleze uKhuzani Mfokampungose mfowethu kunjani? Ngiyaphila njani bothi? Siyaphila mfowethu. Abantu abaningi bakubiza ngoMichael Jackson wamaskandi. Yebo mfowethu. Ngicabanga ukuthi kungenxa ye-level ye-performance oyifakayo estage. Yes. Yes. Ngiyabonga kakhulu. I-inspire yini i-performance yakho ukuthi ibe sezingeni eliphezulu kangaka? Izinga abantu abangithanda ngalo baningi kakhulu. Yes. Ufuna ngenze sure ukuthi i-performance engifaka stage. Yes. Labantu abaningi izobanelisa, inganelisi wafu wabo. Yes. So ingakho ngibona ngenza noma yini. Yes. Eyenzakalayo ukuze bejabule abantu. Yes. Ngoba uma ngingarobha bazongibona ngiyarobha. Yes. So kumele ngifele khona, makufuna ngifele khona ngifele khona. Yes. Yes. Khuzani unendlela eziningi ze-performance, uyavumisa, uyadansa, uyagida, nama-sing-along. Kukunika i-advantage engakanani lokhu ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uphambili kwe-crowd urock? Ma umculi kumele ube nama-talent amaningi. Yes. Ungabi nje umeso sika ngancane. Yebo. Kumele makuthiwa kuyagqunywa ugqume, mawugida ugide. Yes. Mawugqoza ugqoze, mawudansa dance. Yes. Ungabi isaka nje stage. Yes. Enganamsebenzi walutho. Yes. Ngoba abantu abacika lonto. Yes. Yeah. Yes. Bafuna umuntu okhumbula stage bangathula abantu bengenzile uzolalela ingoma yakho banayo bayilalela. Yes. Bafe bezobona wena u-interacta nabo. Yes. Bazobona wena Yes. ucommunicate nengoma yakho, ukhuluma Yes. i-language abangayi-understand nengoma yakho. Yes. That is what is entertaining people. Yes. Uqophile umlando wenze ama-one-man show. Wenze okuningi ukukhulisa umculo kaMaskandi waze waconsiderwa njenganenkunzi yamaskandi. Uzizwa kanjani ngalokho? Ngiyaneme kakhulu ngalokho. Mfowethu. Ngoba umuntu ofuna ukufana nami kumele aqala adlule kuyona yonke lento engidlule kuyona. Enze yonke lento engiyenzile. Yes. Awukwazi ukuthi ungathi uyibona ungcono kunami. Kunezinto eziningi engizenzile ongakazenzi futhi ozazi ukuthi ngeke uzenze. Kubalekile ukuthi uma ufuna ukufana nomuntu Yes. kwenza ungapheki kwakhe. Yes. Okuphinda phindiwe. Yes. So la ngithinte khona no. Sekuncane lokho. Yes. Uyakusupporta futhi kuba se-stage kwakho nge-dress code. Masibuka le dress code nje manje oyidlile. It's something unique, it's something different engajwayelekile kuleyo hlobo lomculo owuculayo. I-inspire yini le dress code? Uyokuthola kimi kuphela lokho. Njalo ngisebenzela ukuba yimina ngibe uKhuzani. Yes. Ngibe uKhuzani omusha njalo phambi kwabantu kuze ngababhona. Yes. Angikwazi noma ngabe wangibona mhlambe ngifaka ikepisi. Sengiyohlezi ngifaka ikepisi angona umbala wenkomo. Ngiyolibuye ngigumuleke ilanga ngifaka umhelane. Ngoba abantu basobe befuna ukubona ushisha imbala njengonwabo. Yes. Iyona into bejabulisayo abantu ubona into entsha. Uba ne stories uba kuthiwa i-stories ku TV. Yes. Zidlala into eyodwa. Monday to Friday. Iscene one. Yes. Ayikho umuntu ongabuka lonto. Kodwa kufanele ama-scenes. Yes. Ashintsha. Kube negemegeme negameko. Yes. Exactly. That's definition of being an artist. Yes. Sesivala nje Mfokampungose sibuke mhlawumbe yini into abantu abangayilindela kuKhuzani going forward. Siyazi ukuthi unama surprise amaningi. Angizisho into zami abantu babona khona kodwa ngathi ngomhla ka-8 Yes. kuNovember sihlangane eKings Park. Gcwalisa Spring Picnic all white icon. So konakele. Ukuba ingxenye yempucuzeko umnyaka wonke kusho ukuthini lokho kuwena? Kusho ukuthi uKhuzani uhleze ilento ethandwa abantu umnyaka yonke. Yes. Bangabulala abantu mangathiwa aKhuzani akekho. Yeah. Yes. Sobona ngikhanyisa abafana abantu amafoni. Yes. Nayikhanyisa ifoni umuntu ongangithandi. So ngikhombisa isign ukuthi labantu laba bayazi. Ngibonge futhi ngibonga isikhathi sakho. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Manje mangabe khona usafuna ukubuza. Hayi no, ayisekuphelele siyabonga mfowethu. Ukhula mfowethu.